kuzomkhuphula ubhuti egameni lokuthola abalandeli, lokuqhubeka komsebenzi wakhe, ngoba iwona msebenzi akasiphilisa ngawo. Ah, nasi intokazi zijoyine ubhuti omdala lana. Bosisi bami nawe bhuti omdala, cha, angisheli ke bhuti lapha, ngibabuza nje imibuzo nje odadewethu. Bodadewethu, ngicela ukuthola dadewethu ukuthi usisi ezisho ukuthi ubani igama lakhe, isibongo ba. Mina nguSinengwa kaKhanyeza, usisi omncane kaJaiva Zimnike. Ungazisho bhuti wami igama lakho? Elihle waKhenyeza, umnewabo lenda linde weqhawe lakithi. Usiza lona nkosi yami, usisi kaJaiva nje. Ubathabe ngishela bese ngigaxele ngathi lana. Hayi, busogaxela. Bese ngigaxele. Inkomo zakho. Inkomo. Cha bafethu, into inhle into esibonayo emzini kaKhenyeza, inhle into esibonayo. Mangizwa bonke abantu bathi lento iyaqala umlando. Siyazi ukuthi le ndawo, le ndawo edume kakhulu ngeqhawe lakithi, uMgqumeni, kodwa lokho kwenzeke namhlanje kuwumlando, ukuthi umengameli ethe evakashile ejabule bese kufika itafula. Nansi ingoma itafula inamandla. Umlando ongesogqitshwa. Umlando nje. Ngicela itafula lingalilahli bafowethu. Siyakhona ngithi nilibekile ekhaya? Asibekile. Lifile linjalo? Yebo. Umlando, umengameli wesizwe samabhinca wajabula kubuswa kwaJaiva, kwafa itafula kusuna ingoma. Kufuneka ingene kodwa ey'bongweni lezi zala ekhaya, leli lomlando lona. Kakhulu, kumele ingene. Bafowethu, asingene lana. Nansi into enhle nithini ngayo, engicabanga ukuthi nakini njengodadewethu, njengoba nginibona nisho ukuthi ningosisi bakaJaiva, nithini ngobuhle ngibona la bafowethu? Mina nje ngithanda ukuyibongela kakhulu i-South Africa, ngoba thina uJive simbona njengobhuti wethu nje, kodwa kunina ukhombisa ukuba mkhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu i-support yenu, ningabafowabo, niyikhaya kuye. Mayephuma kwaKhanyeza, thina siyibonela nje umfana, kodwa nina niyamkhukhumeza, ngoba buka i-audience yabantu, buka ama-supporters, nisuka la nisuka khona nizomsupporta, nizombungaza endaweni yakubo. Siyabonga kakhulu South Africa nje, kukhulu enikwenzile, futhi-ke kungaphezu kokuthi sibonge thina siwumndeni wakhe. Bhuti omdala, uphawule, ngeke Hayi, ngeke ushiye ngaphandle usufikile. Angazi ngathini, yabo, lo mne wethu lona untangani mina naye. Le nto ayenze ayenze kithi, angazi ngachaza ngithini, ngoba inhlonipho yakhe yasekhaya ngibonile ukuthi even nabafo abaphila naye, lento ayikhipha ahamba naye ekhaya still isekhona. Ngithi uNkulunkulu nedlozi lakithi lapha khona okhokho nongcuviya engathi nje ngaba nathi. Ngibonga kakhulu bafowethu, ngisula umlomo weziyinkulungwane ukuthi umne wethu into le nayo ebe nayo. Ngazi ngathini. Dadewethu, phawula sizwa umuhle. Hayi guys, angifuni uqamba amanga bafowethu, ngiphelelwa amazwi. You are speechless. Nje, hayi, ngi-speechless guys. Uyabona uma kuthiwa umuntu weqiwa injabulo ezeswela amazwi okuchaza. UJaiva thina simthatha njengomfowethu nje, uyabona, sithi hayi webhuti umzukulu. Kodwa manje, hayi, kodwa ngiyamazi uligagu ke vele. Yabo, ngeke ngiqamba amanga lapho mfo, ngiyamazi. Ngiye ngisho ngithi nakunzima ukuvuma noma imkhizi izwele ejazini. Ngoba phela ke isintu siyasazi. Uligagu ke vele, kodwa guys siyabonga support. Uyabona nje. Uyabona nje kunjani? Nanokuzehlisa kwakhe, engathi engaqhubeka ubafu ebe lento ayiyona. Siyabonga kakhulu. Qhubeka futhi no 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 nobaba uMiss. Elokhu emkhuphule njalo. Ehene engajahi. Kancane kancane uyoze afike la kumele afike khona. Ngiyabonga. Dadewethu. Mina nje sengiphetha, ngibonga kakhulu bafethu ukuzosibungaza umuzi waseNhlalakahle, umuzana nje, kodwa ngoJive sibakhulu, siyibona sihleli lapha phezulu kwi-South Africa, isithanda, isijabulela. Sibonga kakhulu bafethu, akukho okudlula lokhu enikwenzile, kodwa-ke sithembe ukuthi ngeke kuphele namhlanje, kuzoqhubeka iminyaka yonke, nikubone ukuthi kuzoba impumelelo futhi kuzomkhuphula ubhuti egameni lokuthola abalandeli, lokuqhubeka komsebenzi wakhe, ngoba iwona msebenzi akasiphilisa ngawo. Thina ekhaya akekho umuntu ofaka isaka ngaphandle kwakhe. Mana-ke, mana sisi, ungaqhubeki naleyo. UJaiva umculi kamaskandi. Uyondla ekhaya. Yebo. Ekhaya ufaka impuphu ekhaya, njengoba nibahle kangaka. UJaiva ngomsebenzi wakhe womculo uyondla ekhaya. Yebo. Umlando lona, uyi-breadwinner. UJive uyinsika yethu thina. Ngingakhulumela nje inhlala kahle. Thina uJive mengenamali kuyalanjwa kwaMadlomo. La kumele sikhale khona, ngisho kuthiwa sigxeke kanjani, akasilahleli ngaphandle, siyingane zakwabo, futhi uyazi ukuthi ubaba washiya kuye. Namhla ubaba ekhuluma amazwi okugcina kuye, wathi, "Mntanami, engikushiyile kuyoqedelwa wuwe." Namanje uyaqhubeka, wamshiya nendlu eyodwa ekhaya, kodwa uwakhile umuzi, niwubonile, niwofakazi ne-South Africa. Siyabonga kakhulu ngoba ukube anikho nina, umsebenzi wakhe ngaba awukho la ukhona njengamanje, ngaba akekho uJaiva Zimnikele oyena namhlanje. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ungathini kubaqashi laba abasuke benza imicimbi kamaskandi, mhlawumbe uyicelela nje ubhuti wakho, ubhuti wenu, ukuthi bengamshiyi, bengamkhohlwa, ngenxa yokuthi iqhaza kalidlala endimeni yasekhaya lingakanani? Ungathini nje kubahleli bemicimbi kamaskandi? Abahleli bemicimbi, ngiyathobeka kakhulu, ngiyasicelela ukuthi mhlabe bekhetha abaculi abazohamba beyonandisa, baqale nje babuke izinga lomculo wakhe uJive eyedwa, bese besibhekelela ukuthi lo muntu uwubaba, uma wethu, Uyiyonke into. Uyiyo yonke into kule amuzwa kwaKhanyeza, futhi ubaba wawushiya egameni lakhe, wawushiya emandleni akhe, wathi, "Jive, konke okukhona nengingakwenzanga uyokuqhubeka, mntanami." Ukwenzile okuningi, wakhithisa usisi wakhe nje ubaba engasekho, wama ngazo zombili iy'nyawo, wawakha loya muzi, uyaphila namhlanje. Nifike ekhaya elifudumele ngenxa kaJive. So ngiyayicelela kakhulu kubahleli bomcimbi ukuthi uma becabanga ukuqasha abaculi, bengamshiyi. Ngingasho ukuthi mhlambe ngibhekelela isisu sami njengosisi kaJive noma ingane yakubo kaJive, kodwa ngibhekelela izinga lomculo akalona njengamanje. Ushaya ingoma enenkosikazi. Awushaya ingoma eyodwa kaJaiva nje, eyodwa khona ngithandayo kodwa le. Ithini, ngiyibize? Le yamafeja feja. Awu, amafeje feje, izinto ekhala kahle, uyadlala we. Mina ngiyabheja ngawe. Niyabheja ngayo, niyabheja ngayo. Siyabheja. Ngingasho ukuthi le ndoda iyinkosi yeyiginci. Yomaskandi nje kahle kahle. Manu, inkosi yomaskandi. Yes. Mina ngimbeka ngapha eyigincini. Mina ngimbeka kukho konke, ngoba yabona uJaiva ungafike umbeke, bafo, uthi akashaya isiginci, uzokushayela isiginci. Uzokushayela. Uthi akakuculele, uzokuculela. Uthi akakuhlabela ingoma, uzokuculela. Uthi akasizwe omaskandi laba sebeyibiza ngamakhosi, amqale phansi amkhuphule, so Mana-ke kodwa uyena okhuphula abaculi. Uyaba